Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo. Igama lami nguVusi, intatheli edumile kaMaskandi-ke laphana wey'ngane zakwethu. Inkulu-ke indaba sila esikulethela khona-ke abaculi abazokhipha-ke laphana wey'ngane zakwethu. Iqembu elizokhipha-ke iy'ngane zoma, iy'ngqwelekazi-ke ey'ndala-ke emculweni-ke laphana, ikakhulukazi-ke masikhuluma-ke ngabaculi babantu besifazane-ke laphana wey'ngane zakwethu. Beza-ke ne-album ke laphana, isihloko sayo esithi-ke Umfazi Womuntu Eyinqunu ke laphana wey'ngane zakwethu. Siyazi ukuthi iy'hloko zabo ke laphana wey'ngane zakwethu zijwayele ukuthi-ke zithi phecelezi, kanti-ke kukhona lokhu abasuke bekusho ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe yini-ke oyilindele-ke kuleli qembu ley'ngane zoma wey'ngane zakwethu. Ngiyafisa-ke sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha, ngiyacela ucinezele subscribe, ucinezele nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ividiyo entsha. Siyi-channel, siyabonga.